Jesus, hallelujah. Oh Jesu. No mabeyiswa ekufe. Hallelujah. Bethe igazi leka. Noma beyiswa. Noma beyiswa. Noma beyiswa. Noma beyiswa. Hallelujah! Hallelujah! Nkosi yami ngiyacela ukhule umphimbo uqhumile. Hallelujah! Angibingelele bazalwane egameni elihle likaJesu. Hallelujah. Bingelele ubaba uBishop, ubaba uphakathi kanye nomama egameni likaJesu. Hallelujah. Hallelujah. Ubuholi bonke bazalwane ngiyabubingelela egameni likaJesu. Amen. Ngiyakholwa ukuthi ubaba ucela uzongithutha la. Ngizwe ngathi angazi noma ukhona lo ngangami ngike namisa la. Hallelujah. Ukhona into engathesta ngayo bazalwane ukuthi akuzovuswa. Ngizoma ngithi Hallelujah. Amen. Ngibonga bazalwane ithuba engilitholayo ayibonge inkosi. Hallelujah. Ngalesikhathi inkosi omsinibusise. Nginayo nje into ethi inkosi akekho nongcono kunami obengazoma akhulume ayibonge inkosi uJesu. Akulona ithuba eliyigugu nengilenamelayo ayibonge inkosi. Nginesizathu bazalwane esithi wonke amazwi abantu abawakhulumayo bazoyilanda futhi ngawo. Haleluya. So akuyona into eyigugu ukuthi ngizoshumayela. Haleluya. Inkosi yomusa inibusise. Amen bazalwane. Haleluya. Nokho ke bazalwane inkosi ithande kanjalo. Njengoba ngithi iphimbo lami nokho ngumuntu othanda kakhulu ukudumisa. Haleluya. Kodwa ke bazalwane ngifike ebusuku ngibuye emvuselelweni kamhlaba uyalingana. Inkosi omsinibusise. Haleluya. Angazi inkosi ifuna ngithini phakathi kwenu bazalwane. Amen. Kodwa ngiyakholwa ukuthi yona iyazi ukuthi nishoda ngani. Asikho nesidingo sokuthi ngazi ukuthi nifunane ngoba yena uyazi ukuthi yini edingekile neswelekile namhlanje. Angifisa ukukhuluma kwayizolo nokwakuthange, angifisa ukukhuluma kwangonyaka odlule, kodwa ngifisa ukukhuluma lokhu uNkulunkulu anihlelele khona namhlanje. Haleluya, alibongwe ivangeli. Inkosi yomusa enibusise bazalwane. Ngisahleli phansi ke ngiyalalela, kuyafundiswa kakhulu bazalwane. Ikhona into ethe enhlizweni yami. Insuku esiphila kuzona kuvangelwa kakhulu. Kanti umuntu ovangeliwe akami isikhathi eside. Angiphinde bazalwane. Umuntu ovangeliwe kakhulu wangafundiswa akami. Haleluya, akami isikhathi eside. Ubanjwa, alibonga igama likaJesu, leso sivuthe vuthe nalawo mandla ebekhona ngaleso sikhathi. Alibonga igama likaJesu, aphume emnyango umlilo, kodwa ufundisiwe. Ay madoda. Haleluya! Umuntu bazalwane ofundisiwe, wafunda efundiswa womphambi kwakhe, waphinda wadlula wafunda kuye. Haleluya! Noma ungalethani nini, uyama. Wafunda nakuye. Zulukhaya. Ingakho amen ubona abantu bazane ababanjwe umoya wemvuselelo yangaleso sikhathi. Haleluya. Angasukuma afakazi ame ngekhanda ame ngenyawo, nivuma amen nisukuma nonke, uhlangana naye futhi aphethe isavana. Nibuzana kuyena. Hawu yena impela. Hey madoda. Haleluya. Uvangeliwe wayekwa kanjalo. Wangafundiswa ukuthi kubanjwa yiziphi into ezibanjwayo ukuze ahlale, ngoba asimi ngoba kunabantu abastrong abami phambi kwethu, kodwa simiswa izinto esizibambile, sayibamba kuye, ngoba abantu bayajika. Haleluya! Asimi ngokuthi kwakhuluma obani. Amen. Sanibona. Haleluya. Kodwa ikhona into esimisayo bazalwane, ukuthi kukhulunyiwe. Haleluya. Ufika wakhuluma ubishop, kwase kuphinda kukhulunywa ngale emva kwakhe. Zulukhaya. Haleluya. Lezi zinto ke, ayibonga inkosi, ziyambamba umuntu omusha ahlale, ngoba kukhulunywa kabili la kumuntu omusha. Lithi likhuluma lizwi, athi esayedwa kube into eziphike eziliphike. Awu, aningezwa. Uthi ashumayeziwe, kanti khona osazofika ashumayele esayedwa. Ayibonge inkosi. Uma kanjani uma sekufika lo ozoshumayela ungasekho la, and yena kalali 24 hours ekutshela ukuthi uyisilima ke phela manje. Oh, sekuthiwa nalokhu ungakwenzi, nalokhu ungakwenzi, ayikho ke leyo. Uyashumayela kade umiswe kahle, watshelwa ukuthi lima kanjani, ikhuluma kanjani umuntu omusha. Ukhona osazoshumayela naye ekhipha zonke lezi zinto ade ikhulunywa. Uma kanjani mase ikhishwa? Zulukhaya. Akabonga uJesu bazalwane. Ngithandile kade ekhuluma la obaba uCele, inkosi omsinibusise. Haleluya. Wathi wake walandela abazali, amen. Kwabuye kwashunyayelwa kwadinga ukuthi ayilandelele yena uNkulunkulu ngesingaye. Ikhona bazalwane into engihlupha kulezi insuku. Uma inkosi bengangisiza bengeke ngivuthe ngempela, kodwa ke makugcine kuvuthekile kobe kuvuthekile. Amen. Kodwa ikhona into ebithi ake ngingavangeli. Haleluya. Nivangelwe kakhulu bazalwane. Amen. Ikhona into engikhathaza abazalwane kulezi insuku. Ukubona uhlobo lwabantu abasha esinabo. Haleluya. Bayakholwa. Banjani? Banjani bazalwane? Bayakholwa. Osisi, alibonge igama lika Jesu. Nobhuti banjani futhi? Bayakholwa. Haleluya. Sike sakholwa nathi bazalwane. Amen. Kuso lesi sigaba sabantu abanjani bazalwane? Abasha. Ngenhlanhla nje bazalwane lo mphambi kwenu uJesu ufike kahle ngumuntu omusha. Haleluya. Bekuhlatshelelwa ebandleni engilona, kahlatshelelwa, kuhlatshelelwa. Ayibonge inkosi. Shunyayelwa. Inkosi omsinibusise. Kodwa kunezinto ezingisizile bazalwane ukuze ngifike la. Angifikanga ngoba nginamandla okufika la ngikhona. Mhlambe bengihluleka ngaphezulu kwakho. Amen. Kodwa into bazalwane engifikisela kwakuningi, ngoba isikhathi kukhulunywa into eziningi. Uma ungabe ungafundile kuJesu uthi sekukuningi kakhulu ke nawe kusho sigcina thina nje sigcina singasazi. Anisho njalo? Eh? Abamphakathi noma basho lokhu babuye basho kuningi thina kasazi ukuthi sibambeni. Noma mcabaza bafike beshowa kuningi nje. Haleluya. Kodwa bazalwane eyintwana eziningi ezashunyayelwa into eyangisiza yiloko kwathiwa banalo leli themba lokuthi baye ezulwini bazombona uNkulunkulu, bayazihlambulula. Angiphinde, abanalo leli themba lokuthi bona bafuna ukuya ezulwini nokuthi bayaya baphila ngokuzihlambulula. Leli vesi bazalwane licisho libe namandla kuzo zonke izinto ozenza la ekhonzeni. Ungakwenza konke, ugide, usigidise, haleluya, ushaye ithomo ngezinga eliphezulu, uSathana akanandaba nale thomo yakho. USathana akanandaba nokuthi udumisa abantu bawe phansi, akanandaba naleyo nto. Haleluya. USathane bazalwane, haleluya, akanandaba ukuthi ivesi ulichaza kuncanywe wonke umuntu agidisa unyawo, akanandaba naleyo. Zulukhaya, into esatshwa uSathane ubuNkulunkulu buhlezi kuwe. Ay. Ay madoda. Ubukhona bakhe egcwele kuwe. Athi mefika uSathane eze kuwe, ngoba akakusabi wena, uyayifikela anandaba nawe. Kodwa uma efika athi uyakubamba ngey'nto zakhe, athi uyalunguza, afike ubuNkulunkulu ugcwele kuwe, afike uNkulunkulu, usaba uNkulunkulu anandaba nawe, anandaba ukuthi uthungisa kahle. Haleluya. Kodwa usaba ubuNkulunkulu buhlezi kuwe, ubuNkulunkulu buhlezi kuwe, bugcwale kuwe. Manje uhlobo lwabantu abasha sinabo bahlala ku-TV, bakopisa indlela okukhonzwa ngayo ku-TV. Bayifake le. Akekho kunomchwecha omusha. Yes. Ngashayisa. Unethi umoya nje. Haleluya. Sazi. Uyibonile ele? Bayafotokhopha yonke into, ungabona ngathi uyavutha kanti uyafotokhopha nje. Oh Jesu. Hey madoda. Uthokoze wena njengomholi ekhonza ngento eyifotokhophiwe. Oh kodwa simakade. Ayi hlala imali. Uma uSathane esefika ezohlola, Ezohlola. afike uNkulunkulu engekho, egcwele ithomoyi, egcwele ukukhitha, egcwele amakhorasi, ubuNkulunkulu ungekho. Oh simakade. UNkulunkulu. Hallelujah. Hayi madoda. Glory to Jesus. Hallelujah. UNkulunkulu. Oh yeah. Hayi madoda. Haleluya. Sabe. Umuntu uyazigxisha ngobuNkulunkulu. Yeah. Hey madoda. Ngoba indlela ozoyihamba before ufike kule age yobaba, before ufike kule age yomamgwabaza, before ufike kwi-age yokhokho, indlela ozoyihamba Hey. inomuntu olokhu ezolunguza ukuthi uhlabelela ukephi. Hlabelelo. Ufakaza nje ukuphi. Oh yeah. Ingozi yabantu abasha Ingozi. ukukopela. Yeah. Kopela ilimi owayizwayo. Awu kodwa Jesu. Hayi nami masengithi shafa mashafa shafa. Awu. Shafa mashafa. Zulu. Uthi uthi uyalalela. Khona uthi. Usuthi umashafa shafa nje. Oh. Uyayishafazela. Uyayishafa. Uthi ubuthixo abukafiki. uNkulunkulu. Uthatha abantu besebefikile kuNkulunkulu. Yena engakafiki usengozini. Hayi. Ngoba uSathane uzacabanga ngathi usufikile kanti akwafiki, akutheste ngento enzima. Angithi uphela shafa shafa. Oh yeah. Hayi. Oh. Hallelujah. Hallelujah. Hayi madoda. Ushafaza nasebefikile. Shafa suku. Ungakafiki. Oh. Shafa suku. Shafaza nje. Shafaza nje. Oh shafa shafa. Hallelujah. Oh. uNkulunkulu abuye. Into yokufotokhopha inkonzo iyingozi. Ngoba uSathane uzokulinga ngento alinga ngazo bishop, ufotokhopha into kabishop kanti uphansi le. Hey. Onakele. Hayi madoda. Amathesti Manje. alaba bantu abakhuluma iy'limu bekuye awakakulingani. Bekuye. Bekuye. Hallelujah. Hey madoda. Zulukhaya Zulesabeka. akabongozayo Oh. inkosi omsengosisi sanibona. Halloween phela. Amen. Halloween. Halloween. Awukodwa abafowethu. Hawu kodwa madoda. Athi upostoli ngiyamazi umuntu. Yeah. EkuKristu. Awubafowethu ekuphi? Ekuphi? Hayi esesontweni. Hayi esesanctified by grace. Ekuye. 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 Ngoba uma ekuye bafowethu. Hayi madoda. Kunempawu. Kunempawu Sokuthi kuye. Kukhuluma ngisho into ayigqoka ukuthi kuye. Ngisho indlela agqoka ngayo. Hallelujah. Iyamchaza. Oh yeah. Hayi bo. Hallelujah. Uzulu sabe. Siyabulalana ke manje. Siyajuqa manje. Oh. Inkinga bazalwane ebandleni khona ezodobo, khona ezenetha. Hayi bo. Angiphinde, khona ezani? Singagcwala bishop wami, singagcwala unwebindlu, kodwa okwazi khona ezenetha bese kuba khona ezodoba. Ezodoba ihluphi, kodwa ezenetha uphathwa ikhanda. Yini ephathisa ngekhanda enhlanzini zenetha? Ukuthi nethe mayivulwa zingena zonke. Ngena zonke. Kodwa zingene ingalimele, zingene iphila. Aningizwa bazalwane? Ngoba liyalimaza. Zingena zinjani? Ngena zonke. Ayilimele. Ziyaphosela. Ziyaphila. Noma sezisenethini ziyatshuza, ishona le, iphinde ishone le, iphinde, zisadlala umdlalo wokuphila because azifani. Dobo liyalimaza. Kodwa ezodobo uthi mawufaka udobo zolokhaya ivele linqake lugwinye lungene phakathi. Ayi madoda. Luthi maluyidonsa iphumela ngaphandle isifile. Ilinyazwa udobo phakathi, ngeke sakuhlupha isilungela ibhodwe. Ayi. Ayi, kodwa ezenetha ziyakhuluma. Hawu, ziyakhuluma bazalwa ezenetha. Usho ukuthi yena njengoba nje eqinisa kangaka nje, usho ukuthi yena asayenzi leyo nto. Ezenetha ke lezo. Mawuthi azehle ikhethi zentombazana, angavela amadoda angazi. Awukhabandla ke futhi shem, ngeke nje ngize ngikwazi ke, awungeke ngikwazi shem ukuba yisalukazi. Ikarfish. Kuyathwalwa ekhanda mntu omsha. Awu, sengibuka-ke ngofanini ngithwele. Usho ezenetha Nkosi. Khuluma ngezenetha, ngofanini nje ngithwele iy'duku. Awu. Ngimusha. Zuluka phela funa kucace sham ukuthi mina kucace nje ebandleni ukuthi ubani umuntu omusha. Hayi Nkosi. Ngabe sekufana umbuzo wami ufuna ukucaca kubani? Hey. Hey. Ezinetha. Ucaca kubani? Uyayithanda izinto ezokucacisa ngaphandle ukuthi uyintombi, kanti namandla okuzabalaza uma sebekubona phela labo caca ufuna ucaca kubona, awukwazi ukuzabalaza, undizela phansi. Jesu. Ngoba ngeke ucaca endaweni embili. Hayi, ngimfunga eseCalvary. Oh Jesu. Awucaca ngaphandle. Oh Simakade. Awuzucaca. Ngeke. Wemadoda. Ngala ngaphakathi kuyabanjwa, kuyayekwa, kufakwa ipampers, u-extra large, ularge, uyahluleka uba hayi bo. Hayi bo. Awaziwa usayizi onganabukaliswa ngawo, kuyabanjwa, kuyayekwa, hayi kodwa avecacile. Awaziwa usayizi. Isindo sakho singaphandle. Zulokhaya. Madoda. Ngake ngaba nemvuselelo kwenye indawo, ngihlala kamholi, ngoba kwamholi ungahlali uma umgogodla ungenawo. Oh yeah. Zulukhaya, siyaphuma ke ntambama siyemvuselelweni, hlala nama worship la. We ma worship, sanibona. Babingelele ma. Haleluya. Uma kuzophumela kuyo emvuselelweni from 3 to 4, akuzwakali imthandazo ukuthi kunabantu abayobhekana nesimo etendeni, kodwa mase kuphuma, alibonge igama likaJesu, umuntu ufuna i-makeup yakhe lapha ebikhona. Omunye ufuna umgexo wakhe la ubungakhona, aphunywe endlini. Hayibo! Eba worshippers. Ungamake up ubhekene nempi. Iyamake up impi. Siyaliwa. Hayi wena ingicelo lenu amen phansi kwezihlalo. Wezulu esabe. Awulunguze phansi kwesihlalo uhlale kuso amen. Zulu khaya. Glory, glory. Bayasaba! Hallelujah. Izulu lisabeka. Wezulu esabe. Oh Jesu. Ivangeli bazalwane. Lonakele kithi lizolungiswa yithina. Kusengathi insindiso bazalwane yonakele noma kukhulunywa engathi usungesho ukuthi ngisindisiwe ngenxa yabafowethu nodadewethu abandizela phansi. Ikhona indaba engingayikhuluma ngathi thina sibekwe ezingeni lokhozi. Lithi abamethemba uJehova bayakhuphuka. Haleluya njengeyinkosi. Thina sisisezingeni lani bazalwane? Hawu phendulani phela. Sisezingeni lani bazalwane? Hawu kukephi wena wangamusha? Usezingeni lani? Kuyihlazo ukuthi ukhozi lubanjwe izinja. Yo. Hlazo. Ihamba into ihamba phezulu. Hayi. Isizathu sokuthi uzothwala ubanjwe izinja ingoba luyakhohlwa. Luyakhohlwa ukuthi lona ludalela ukuhamba libuye lwehle. Lubanjwe izinto zaphansi. Abantu abasha kulezi insuku babanjwe izinto zaphansi. Noma ngithi ibandla la kulezi insuku ngoba kubona bodwa. Nogogo nje abangangami hayi bebamba i-age mntakwethu. Oh Jesu. Zulukhaya. Ayibongwe bafowethu. Besingayenzeni ke siphikise lento. Esemhlabeni libulewa abantu abasindisiwe. Uthi ala kuthiwa libulewa abantu abasindisiwe. Zulukhaya. Bengake kuveleni kamaphumulo. Inkosi omsinibusise. Abathi sizosusa uhlazo laseJerusalema. Ngiyayithanda itheme nevesi engiyibonile kwiposter. Haleluya. Mhlawumbe ke siqale ngayo ke ningifundele nje yona bazalwane. Ake ningifundele nje yona Nehemiya ngiqale ngayo nje bazalwane. Ke sikhulume ngawo nje. Ayibonge inkosi uJesu. Haleluya. Zulukhaya. Ngaphandle kwakho moyongcwele angilutho ke angilutho ngaphandle kwakho ngaphandle kwakho moyongcwele asilutho ke Afunde bazalwane noma ubani osayitholile. Ngifuna nje siqale sikhulume ngayo. Zulukhaya. Verse 17. Ya. Kepha ngase ngithi kubo, niyayibona inhlupheko esikuyona. Lokhu iJerusalema lichithekile, namasango alo ashiswe ngomlilo. Siyaba yini wabazalwane? Uma sichithelelwa indawo yempilo, Hallelujah. uma sichithelelwa indawo yokuvikeleka, siyaba yini? Niyayibona yini inhlupheko esikuyona? Lokho amasango eJerusalema echithekile, eshiswe ngomlilo. Siyaba yini? Niyayibona yini inkathazo? Haleluya! Hallelujah. Ake uthethe seduze kwakho uyayibona wena makhelwane. Oh Jesu. Uyayibona le nhlupheko esiphakana nayo. Hallelujah. Lokho amasango eJerusalema. Masango alashiswe ngomlilo. Ngiyalithanda elinye izwi malithi, "Hey wena ochithayo kodwa wena ungachithwanga. Mawusuqeda ukuchitha nawe uzochithwa." Oh Jesu. Wozani, Wozani! Sivuse ugange. Awu bafethu, sivuse ugange. Wozani. Wozani senze njani? Sivuse ugange. Senze njani? Sivuse ugange. Senzani, siyothenga ucingo manje? Oh Jesu. Awu, siyobumba ama-blocks. Kwenziwa njani makuvuswa? Haleluya! Uthula kubazalwane. Vuka. Ubukhona bukaNkulunkulu. Oh Jesu. Uchithwa kungafikeleki kwenkonzo kumuntu. Umuntu nomuntu kumele avuse ugange maqondana naye. Oh ya. Wozani. Uluvusa kuphi ugange? Awu, maqondana nawe. Now. Ah, le nto yobuNkulunkulu ihlale kuwe. YoNkulunkulu. Athi hlalani kini, ngihlala kini. Oh. UbuNkulunkulu makungafikelwanga. Oh. Uyachitheka. Oh Jesu. Wozani. Vusa ugange. Wozani. Haleluya. Hallelujah. Sivusani bazalwane. Ugange. Sivusani. Ugange. Uyabona nje kuney'nto ey'ngena wena uphandukanga, wena waba nje wena. Ufakazi wena wakho. Wawunganjena. Kathi ungenjena wena. Wawungenjena wena. Masibale iminyaka nje before. Wawungenjena. Hayi wena, sahlangana ungenjena wena. Wawungenjena. Hayi, wawungenjena phela wena. Woza sivuse ugange. Wawungenjena wena. Wawungenjena. Zivalaphi lezi zinto? Zisho ukuphindeka kokhange. Uma ukhanga lingasekho, kungena yonke into. Yonke into. Oh. Hlupheke sikuyona. Eh madoda. Oh. Khuphula udonga, baqondana nobani? Nawe. Haleluya. Ayisekho into akwazi ukuyiphila, konke kuyangenela. Usu awukwathafuza, siyathafuza. Ummangale umbuko umzalwane ushalaza uthi kodwa ngeke ngimuzwe nje ethi shafa mashalashala. Kanti lo shafa mashalashala Ugange lula. Akaxoxi. Uthi ugange. Awukodwa mazalwane. Akakhulumi. Awu bangcwele. Phela umuntu umoya. Umuntu umoya. Ngithini? Umuntu umoya. Okuya lo muntu uma umamukele uyaxoxa Uyaxoxa. Nabangani. Haleluya. Ngiye ngithi mangibona umzane egqoke noma yini, inoma yini bazalwane. Haleluya. Bese icaca into ukuthi akahambanga nongene kuye yesitolo. Angiphindi. Akayanga nalo omamukele ngesikhathi ayesitolo. Ngoba uma bebehamba bobabili nomuntu umoya ebezomhlukanisela ukuthi lento igqokwa aningicikele no amen anobonanga ngalapho. Hallelujah. Igqokwa abantu abangekho kuleli altar engikulona, inhle kodwa inhlele laba bakwelinye altar. Awubazalwane, phela asinalo i-altar elilodwa nabantu bonke. Anithi amen bazalwane? Hallelujah. Noma kuthiwa siyakholwa bazalwane, kodwa sihlukaniswa ama-altar. Ingakho kuyingozi ukukopela izinto, ngoba uzokopela kumuntu onelinye ungathi uyedwa umuntu omzwayo uzoyithanda uyihalele, kanti lo muntu ulawulwe i-altari lakhe ukuthi akahambe nqunu. Na usuzohamba nqunu la endlini. Hey. Hayibo. Size Nkosi. Hello abantu abasha. Hallelujah. Eh madoda. Awu, sanibona phela. Yebo. Sanibona. Uyabona. Uyabona bazalwane, make kwalunga la ngaphakathi, siyovele sihambele nje singasho lutho ngaphandle, kube khona abathi, "Yazi ngifisa ukuzokhonza nani." Haleluya. Ngifuna ukuzokwenza njani? UbuNkulunkulu buhlezi kuwe, umbamba ungakasho lutho, ngoba uNkulunkulu unesihlalo kuwe. Zolokhaya bafethu, asivele sifundeke izwi lenkosi. Ngizwe ngathi niyangilahlekela. Nikuphi nendawo manje? Oh Jesu. Ngathi senodlula eplangweni. Oh Jesu. Haleluya. Hallelujah. Zolokhaya. Hallelujah. Ake sivele sifunde izwi lenkosi. Awu kodwa bafowethu. Haleluya. Amen. Haleluya. Ake sifunde Izenzo bazalwane. Izenzo. U20 verse 80. Omunye avule u11 6 verse 9. Hallelujah. Ngiya kuthanda Moyo Ngcwele, Moyo Ngcwele, Moyo Ngcwele, Moyo Ngcwele, Moyo Kudinga, ngiyakudinga. Moyo Ngcwele. Moyo Ngcwele. Moyo Ngcwele. Ngiyakuthanda. Afundo setholile. Haleluya. Verse 8. Kwakukhona izibane eziningi ekamelweni ephezulu esasibuthene kulo. Verse 9. Kwakuhlezi efasteleni insizwa ethile igama layo lingu uEvitiku, eyazunywa ngubuthongo obunzima. UPauli eshumayela isikhathi eside, isiyahlulwe ngubuthongo, yawa phansi isuka estezi sesithathu, yathathwa isifile. Awuthandaze nontombi. UnguNkulunkulu wethu. Jesus. Ungubaba wethu. Oh, Jesus. UnguNkulunkulu wethu, uyinkosi yethu, Baba wethu ongcwele. Nali izwi lakho, Nkulunkulu wethu onamandla wonke, elaprofethwa emandulo, athi namanje liseyilo. Nkulunkulu wethu onamandla wonke, wathi nguwena izolo, nguwena namhlanje, nguwena naphakade. Uthe izwi lakho liphilile, wathi lilungele ukufundisa, wathi lilungele ukuqondisa, wathi lilungele, liphilile. Nkulunkulu wethu onamandla wonke, sakhe ngalo, siqinise ngalo, egameni likaJesu inkosi yethu, amen. Awungehlise wendosi. Ngisho njengoDavid lezi azingilingani. Haleluya! Washo Jesu wathi sohlangana laphamile. Haleluya! Mina bazalwane ngahlabelela nezalukazi. Angimfuni umuntu akuba no 1 minute njengakangeni 2 minutes engakangeni emculweni eqalwayo. Yesu Jesu wathi sohlangana. Yesu Hayi kodwa manje. Hawu madoda. Uyasabela. Wesu. Nasi simanga. Amen. Uyashumayela uMpostoli Paul. Wembula izinto zasekhaya. Nani? Uletha ubuhle bandleni. Awukodwa bafowethu. Bahleze ekamelweni eliphezulu. Aloke ivesi. Asho ivesi ke manje. Awukodwa bafana. Awukodwa bafowethu. Haleluya. Kudiliswa into zasekhaya. Oya, Silethwa kubazalwane. oya, Kuno-Efithiko. Insizwa. haleluya. Awusiphi insizwa. Haleluya. Into eyehlala u-Efithiko bazalwane. Ukuthi kuthi kuhleziwe etafuleni lokudla. Yena ahlale ewindini. Ya, Zulukhaya. haleluya. Haleluya. Wahlala endaweni ongakaze uziphe yokuhlala. Kuyakhonzwa yena uhlale ewindini. Awu, Amen. Kwenzakalani bazalwane? Angithi mawuhlaze ewindini, ya, uyabona ngaphandle. Uyabona ngaphakathi. Akangikhulume. Umuntu ohlala ewindini nangaphandle uyabona. Oh, nangaphakathi angibizwa mina. Mawumuntu ahlala ewindini, uyibamba zombili. Inkonzo yangaphandle eyangaphakathi. awu Jesu. Yeah. Kuyashumayelwa wena uhleze windini. Kulezi nsuku bafowethu sikhathazwa amakholwa ahleze windini. Ayathanda ngaphakathi. Ayathanda nangaphandle. Ubona ngoba ethe ngaphakathi ebentshontsha into zangaphandle. Iwithi! Hleze windini. Umoya wewindi. Haleluya. Umuntu bazalo hleze windini. Akakwazi ukuthola umsoco unjengoba unjalo wezinto zangaphakathi because uthe hlezi ebebuka ngaphandle wabazalwane. Why uEvitic uma wayefocuse ngaphakathi, wayengawelanga ngaphakathi? Wena la ugxile ngakhona. Ngiyabuza bazalwane, lento yokuwela ngaphandle isho ukuthi noma ephakathi kodwa wayemningi ngaphandle. Uyasabela wawela la emningi ngakhona. Solokhaya wawela la emningi ngoba ingakho sandela wohlobo babhishobhi ozozozothi manje baba uno brother hlanane naye Shoprite brother ya yena ubrother uthe angenza konke baba okushoyo. Ayibongwe bazalwane. IBhayibheli lami lithe kuRuthe, lathi khothoza kule nsimbi. Ungawabuka amanye amasimo. Ngoba womele cala amanzi. Insizwa edlala ikhaya. Ngoba sona yaliwa. Hayi bo. Funani Shoprite. Funani Shoprite. Funani ko Boxer. Hayi bo Jesu. Uthatha ugodo lala abangankani ulandele nalo. Awusulunywa ibonkolo umemeze thina. Wamsapho kodwa. Sapho kodwa. Hayi bo. Siyakhala manje. Wamsapho kodwa. Sapho kodwa. Ugogo lwase. Awu wena wenzela umusa wena. Wena ubizwe ngecebo. Esakhe izinto ezizofanelana. Noma ikhwelo enganakekanga. Kodwa khothoza. Madoda. Awukhothoza la. Hayi. Esiyaqandula manje. Ukuthi nje laphayana eSunday by Grace inkinga yakhona oh brother bayashoda, thina sibaningi, thina sibaningi shem thina, kodwa mubuka nje ngoba noNtuli engangithembile uzongithatha. Awu kodwa Jesu. Awu. Jesu. NoNtuli usathathwa futhi nje ngiyabona nocela uzothathwa nje. Qinisa. Yasabela. Wezulu yasabeka. Asiyi kwamanye amasemu, sikhothoza la ekhaya. Bakade awu. Makukuhle nkosini, asilale singashadanga. Awu madoda. Asiyi kwalapho ukhothona ibonkolo. Ukhothana ibonkolo. Asilandi ingoma. Lona isiqala imithandazo engenasidingo. Landa ugodo. Bela. Landa ugodo nje. Wasla. Baningi abantu abaxakeka ngempela solo sixakwa uwena. Awu. Uphumele wolanda ugodo olulala amankankazi. Reportela izinto zami. Lenkinga serious. Hayi bo weNkulunkulu. Ziyalinda into yababa uNkulunkulu. Ziyalinda. Uhlale. Oya. Awusamba, awukodwa bafethu. Sihlale ngathi asazi lutho kanti siyazi. Ziyaningi izinto zikaSomnini. Sihlale ngathi sisilima kanti sihlakaniphile. Hayi Athi bo. siziwula. Awusuka madoda. Ubona ubhizi nje namawivi, ushintsha amawivi, uyashela. Nkulunkulu. Ila. Awukwaqinisa. Yabo nje funa ngifike neyelo. Wasophana wensizwa. Bayazingela. Bayazingela. Ah, Bazenjani hayibo. Awuvusa ugade. Hayibo. Hey, umuntu omholi kulezi nsuku uthwele kanzima. Awu kodwa. Uyabona thina bazalwane sasiho Mercedes. Oya. Into shaya isikhifa liye phambili. Oya. Alibonge igama likaJesu. Hayi umuntu omusha ophushwayo. Lapho. Tonto tonto tonto. Sicimile lento iyavutha namhlanje. Awu. Sicimile ngaphambi kwasasa. Awu. Hayi bo! Hlala galopha la. Hayibo. Awu. Khona lapho. Njengoba bethi imfivilithi nje yashengawini. Ngithe mangilele nje ebusuku. Ngabona ngathi ngiyashada ba. Amadimoni ayakubona ukuthi uhlala windini. Ayeza letha amaphupha akushade engekho. Hey madoda. Ngoba uhlala windini wena. Bayaziwa abahlala enkosini. Wena uhlala windini usathane oletha into zewindi. Ya. Bonke igama likaJesu. Awu Jesu. Uyabona ke brother ngoba hey ave straight ubaba phakathi. Cela nje uthi ufike ufake okickbhoboza. Hey zami into yakhe. Ube formal bandla yazi, ube formal. Ube formal. Hayibo. Uzama ugodo lakhe. Uyayilungisela ipackage yakho. Ube formal. Mawufika nje phambili wathi nje inhliziyweni mayingakhathazeki. Kholwani. Zethu. Wabantu abasha, Ulungisa ugodo lakhe. wabantu abasha. Zokuqala into zewethu. Ey. Wasondela ubabuza abaphumayo. Bayolanda ugodo ehlathini. Sekalumi bonkolo mntaka baba. Akunawo. Obabuza usondela ubuza. Haleluya. Bawutshethe ihlala ntombi. Hey. Uze wamukelisha into yasezulwini. Awu ngoba uma umniko ubaba uSomandla. Noma ngabe unamehlo abomvu njengakandakanda ulayithe ebusuku. Kodwa uma umnikeze ubaba. Awu ngisho uma umnikwe Awunikwe ezulwini. Unikwe ekhaya. Awunikwe ezulwini ugodo Awu lakhe. Jesu. Uyogcina ukukholwa kwakho. Oya. Ngeke uphele. Haleluya. Hallelujah. Siyokuzula ukufakaza ngobufakazi obusha njalo. Ya. Kanti izulu lihlalele ukuthi noma engathi kubanda kabukeki kodwa izulu limukile. Oya. Hayi abayizwa leyo. Haleluya. Hawu madoda. Ngiyayibona le yenu. Webaba lothe asihlangane ngifuna. Konje u status sakhe imoto yakhe mhlambe usekumaphi amazinga. Funa amazinga. Amazinga maleveli. Maleveli. Iliphi izinga cause angizwani nomuntu nje. Yeah, Hey Nkosi. standard sami. Standard sami. Hamba nga. Phakeme. Phakeme. Uphakeme. Yo. Uzonikwa into eyokwehlisa. Sihlangane nawe uneke izandla ukhuluma wedwa. Emoto ayibongwe bo. Sukhaya. Hallelujah. Awusabona bafowethu. Zule sabona. Ngcwele. Oh Jesu. Asedlule abazalwane isele yesibili. Lingashoni ilanga bafana bakwethu. Sizovusa indonga. Umuntu ozohamba lana ahambe egcwele into yokuthi angifisi ukuphinde ngibe yilosibongile benguyena. Angifisi ukuphinde ngihlale ewindini. Imini impela wehleze ewindini. Sifunde bazalwane kuhlale phansi. Zolokhaya. Ushilo uNdosi. Le nto yefoni le akuyona into yokuthenjwa le. Uthi uyalandela ivesi ibisivezela abanye abantu. Hallelujah. Amen. uLevi chapter 6 verse 9. Ngizokhuluma ngesihloko ke. Hayi. Esichitha wonke umuntu uyabona bazalwane ayikho into ehlula abantu abasindisiwe njengokugqoka. Envumo amen. Ayikho bazalwane okuthola abangcwele. Uyabona bazalwane njengoba mina ngiyisiyoni nje. Angisho ngoba ibandla lami mina ngini? Isiyoni mina. Isikholwa umukholwa imisebenzi yabonakala umukholwa wena mukholwa imisebenzi yabonakala. Haleluya. Sifunde bazalwane egameni likaJesu. Verse 9. Ya. Yala uAaron. Yala bani? uAaron umpriest angithi. Kuthiwa akayalwe ewumpriest kodwa kenziwe njani? Ake uphinde lapha kenziwe njani? Yala. Ngoba umuntu bazalwane ophethe lento kumele ayalwe. Noma nganentshebe eshaya emadolweni akayalwe. Noma nganokholo lobomvu akayalwe. Hallelujah. Madoda. Yalu Aaron. Yala uAaron. Ya. Namadodana akhe. Oh, kuyalwe nobani futhi? Angenapha amadodana ngoba imini engiphiwe. Hallelujah. Oh, Jesu. Phethe umsebenzi. Angenapha manje amadodana ami manje. Yalu Aloni namadodana akhe. Uthi Nina ningamadodana ka ningamadodana namadodakazi kaBishop nina. Hallelujah. Ngicela ukusho njalo. Ningamadodana namadodakazi kabani? Oh Jesu. Akabani? Akababa uBishop phakathi. Yala uAron bese uyala namadodana akhe. Namadodana akhe. Oh. Uthi Bese uthi ke nanku umthetho nanku umthetho. weminikelo yokushiswa. Lo mthetho nansi indlela yokukhonza kuleli altar. Awubafowethu, unikwe indlela yokukhonza la. Akakakhonzi ngendlela ajwayele ngayo nendlela akabona khonzo ngayo kwendawo, kodwa unikwa umyalo wokukhonza kuleli altar. Ya. Nanku umthetho Nanku umthetho. weminikelo yokushiswa. Umnikelo yokushiswa. Umnikelo wokushiswa uyokuhlala eziko Uhlala eziko. le-altare. Awungahlali ngaphandle, uhlala eziko. Ya. Eziko le-altare. Oh. Ubusuku bonke. Ubusuku bonke uhlele e-altare lomlilo. Kuze kuse. Kuze kuse qhubeka. Umlilo we-altare. Umlilo we-altare. Uhlale kulo. Uhlale kulo. Uvutha njalo. Uhlale uvutha njalo. Uvutha njalo. Awungacimi umlilo. Uvutha njalo. Hallelujah. Umlilo. Siphathela abaprofethi nabapastor obantu bami. Oh, bantu. Hallelujah. Umlilo. We-altare. We-altare. Uhlale kulo. Awuhlale kulona. Uvuthe njalo. Uvuthelani bazalwane? Uvuthela ukuthi uma kungena umuntu ngomnyango bafowethu engena nemikhuba yakhe. Hallelujah. Uya Luyesabeka. Siphatha nabantu. Khona into zabo. Ucima umlilo. E-altar. Oh yeah. Hayi madoda. WeNkulunkulu. Asisho izinto zawo. Wangena nomjolo wakho uhleli nawo. Wangena neprofeti ayikabuyele emuva. Eh madoda. Uyabona uma ubasiwe bazalwane. Mawubasile. Uma ubasiwe. Uma ubasile. Bangena bebabili. Bahlukana phakathi. Akho ngiyasala nento yakho. Sengiyahamba. Abaphilile. Bahlaba nehlukanisa. Hayi madoda. Kubasiwe. Imbesesi. Yini eyenza abantu bahlale nento zabo? Mandle altar. Kucima umlilo. Mandle altar. Wangidayela. uJesu. Kwacima umlilo. Kumi indoda ngezoshintsha indlela zokukhonza la. Yabona abantu abami manje goqo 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 goqo. Yabona ke manje. Cela sifake ama-Roger Brown. Oh, Angifuni ukuthi nibizwe ngokuthi naba ningekho esitayeleni. Standard. Funa makuthiwa ingane kababa. Kucace ingane. Ah! Kuyayiwa! Hayi bo. Kwenzenjani kanti? Yayingenjena lento. Yayingenjena le. Yayingenjena lento. oh, Yayingenjena lento. Siyazi le. Yayingenjena lenkonzo. oh, Uyazi ufakazi. Ngabe uyekaphi isono ukuba yayinje? Siyazi le nkonzo. Hey madoda kuyafiwa. Verse 9. Yala Yala. uAron Ya. namadodana akhe uthi Sanakhe. nanku umthetho womnikelo. Beqhubeka ngifuna ufike ebhulukweni. Hawu. Verse 10. Ya. Umpristi Umpristi. uyakwembatha isambatho selineni Ya. afake nebhulukwe lakhe Oh. Ya. nelineni emzimbeni wakhe Ehe. asuse umlotha womlilo Ehe. oshisa umnikelo wokushiswa e-altare. Akakhumule eza. Hallelujah. Azi nifikele lapha. Akakhumule kababa. Ezakhe. Akazi into ashumayelayo. Akakhumule zakhe. Oh, Smalala. Ukuze akhona ezokhuluma. Oh yeah. Ezokhuluma. Oh yeah. Hayi madoda. Uma lento sasibambile. Sikhumule zethu. Khona ezokhuluma. Khona ezisifanelayo. Khona engasifaneli. Oh yeah. Because thina Hayi madoda. singabamemezeli. Oh. Singabakhulumeli. Hayi mama. Sigqoke Ezokhuluma. Oh. Khona ezokhuluma. Khuluma moya. Hawu madoda. Sithanda Noma uthanda. esinomkhawa oqalala. Oh yeah. Hayi madoda. WeNkulunkulu. Noma uyasithanda. Oh Jesu. Usiyekela ukuthi akusona. Oh. Asiqualify kwi-altare. Hayi madoda. Uyakhuluma phezulu. Uzokhuluma kwi-altare. Uyakhombisa ezokhuluma. WeNkulunkulu. WeNkulunkulu. Noma ngabe uyayithanda le church of flower. Hawu. WeNkulunkulu. Yilo, yilo. Kwaphumula kukele. Kuyanjalo. Angikwazi ukuma kwi-altare. Ufike kanti nathalisa esonweni. Ingephi bazalwane? Ake nimphenduleni ke namhlanje. Ingephi? Oh, niyalazi kanti uthi likinini? Ngoba uJehova uhlala kini. Pho uma uchitha uflawu uchitha kwelingaba. Lo mqhewu ogcina ezantsi kwezinqa elingaba ke li-altare olibulelayo. Hayi. Unela ba? Jesu unokuba. Hayi. Akhonze kabuhlungu la madoda alandwe kanzima. Bayazi. Uyolanda la madoda, uqhamuka nomkhawu wakho onganasitayela, uzowisa la madoda. Isinkanuko. WeNkulunkulu. Hayi. Usinkanuko. Ugqoka ugqoka stabak akho enkonzo stabak out. Amabhuluku amancane abambayo aveza amanani. Woza baba. Hayi bo, woza baba. Ngiphi phila. Umile la. Siya. WeNkulunkulu. Yesabeka. Laba bahlezi ngala awasakubona fanele udumo because amanani onke abakwabona onke amanani wakukhulu wakuncane sebengaya makhanda. WeNkulunkulu. Sayizi. U-abeli bavuma bamgwinye bakhophoze bethi Awu. because kuthiwa isono sabo sisemehlweni, siyabalanda sithabeze ngaphakathi, niyabakhipha amanani. Lezi nkento enigqokayo zafika nosathane efuna uzodestroy ibandla. Amabhuluko ngathi umuntu ubhandishiwe, uphume esibhedlela uphumile. Awu Jesu. Siyaqandula namhlanje. Siyaqandula. Bandishe, bandishe. Siyaqandula namhlanje. Bandishe ebhulukwe umile la. Siyaqandula. Oh no. Hayi bo. Amanani. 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 Awu. Awu. Hayi bo. Awu. Amanani. Awu amanani, angaka amanani. Jesu. Nimtshele u-Aroni ukuthi nasezokwenza le nkonzo akalikhumule lakhe ibhulukwe agqoke leli. Hayi Jesu. Elokhuluma. Hayi bo. Tshela umakhe asikhumuleni makhe. Hayi. Tshela umakhelwane asikhumule. Jesu. Hayi makhe, asambe sokhumula. Hayi ukuze sikhonze kahle. Asingawisi abafowethu, asingawisi odadewethu. Bazoze bawe ekamelweni eliphezulu ngenxa yokuthi lo muntu Uyakhala. uyaliwe kodwa kezwa. WeNkulunkulu. Emthonjeni owodwa kuphuma amanzi amabili. Uyabalanda ngomlomo, uyabakhipha ngamanani. Lawa avelayo. Shumayela. Shumayela. WeNkulunkulu. Awu. Uyabona abantu abasindisiwe, masingahamba nje siyolungisa indaba yokugqoka. Yes. Ave nibahle nina, nishumayeli futhi nje hayi qhathuka. Ingelaphi. Ulalele kuze. Ayidakuzwakali. Awu. Ema. Hey. Niyezwani bafowethu? Ehe, omadoda. Thina singabamemezeli bombuso. Amen. Hallelujah. Uma samba uzoba nje ngizomthola ozala sisi. Oza, oza, oza. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Ngizolinganisa ngawe kakuwena ngithi. Hey madoda. Zulu khaya. Siyahamba bazalwane, sigcwele into yokumemezela emzini yabantu. Hallelujah. Sona phansi le ngakithi emhlahlane. Emphisi. Niyezwa bazalwane? Awu. Emphisi ngakithi ke gcwele iy'ngoma zamaNazaretha. Zulu khaya. Nezingawona kamaNazaretha nje abafazi. Yini bazalwane? Abafazi. Abafazi ngogama likaJesu. Sengiqhamuka ke sizomemezela la emizini yabantu. Nango mama mfundisi. Glory to Jesus. Umama ubani lo? Mfundisi. Ugqoke isingaka selatha mfundisi. Ugqoke isingaka. Umama umfundisi singaka njalo futhi nomqhoko waso futhi nawo ukhuphukile. Ufake inkophe. Ufake lezi nwele zokutshelekwa. Restoration. Njebomvu. Zulukhaya. Gqoke ingubo yakhe eveza amakhwapha. Umrev mama umreva. Mama umrev. Sizomemezela uJesu. Angithi. Haleluya. Lo bafa. La kule ndawo omama bakhona kule ndawo abakhokheli iZayoni lishaya ijoyini yazo ezikhahlelayo uma ihamba. Kunamakhosikazi amaNazaretha alikhahlela ihiya mehamba. Khona noqwembeke ngaphansi ngeke ubone ngale. Awu. Soze uyibone lonto. Khona uqwembe. Khona uqwembe ngaphansi. Awukwazi ukuthi emile ubone Kranskop. Sengifika nalona kugqoka ingubo. Lezi ngubo enigqokayo ethi sama enamaflawa nepitikoti eligcina la. Sekungathi wena umfuni isipoki siselwe. Masifika lana Osami sizomemezela uJesu, sizomemezela uJesu, Jesu. Tsutsu nje sikaJesu, Jesu nje ngathi. Na indoda le ekhaya ihlezi iphethe isagila phansi kwesihlahla. Ibuze bathini labo? Buza umnumzane. Hayi baba lesiza siza nesiza osho ukuthi uJesu. uJesu uJesu uyasindisa. Ivele ithi nje othi kolosha bangena la ekhaya bheka. Ngathi iwisa. Hallelujah. Cha baba kuthiwa sewathola ukuthi athi hey. Uma lento eniyiphethe izoshintsha umfazi wami abe nje. Yo. Hambani nayo. Yo. WeNkulunkulu. Izembatho. Webazalwane. WeNkulunkulu. Abantu kuze kube ngathi ivangeli enye ivangeli mina ivangeli akalifuni cha wena uyinkinga. Kube ngathi ivangeli liyavukelwa bazalwane. Kanti indlela owenza ngayo iyona wena indlela ogqoka ngayo indlela owenza ngayo izinto wena olihlaselayo lihlaselwa uwe kuqala abantu abangakholwa bengakasho lutho. Ivangeli olamukela uyalivikela. Siphathe maloko. Alibonge igama likaJesu. Jesu. Ivangeli olamukela ulenze njani? Vikela. Uyalivikela indlela ogqoka ngayo indlela okhuluma ngayo indlela ohamba ngayo vikela ivangeli. Alingathukwa ngoba ubudedengu. Nakini uthatha uphenduke wedwa umuntu omusha. Athi baba noma ngithi nje abalifuni noma balibone kanti unenkani uyagoloza noma uthunwa wenzi kahle. Veli. Awulivezi. Njengoba kade kukhulunywa la ngilalele. Haleluya. Ukuthobeka. Amen. Awu Jesu. Ngibuya kamhlaba ngingayazalwana. Alibonga igama likaJesu. Hawu ngiyabuka nje ngithi mina hawu abantu balana wonke umuntu walami ekhuluma uyaguqa. Yezwa bazalwane? Hawu kusala uJesu ukuthi hawu kodwa uJesu ngabe sangena inhlonipho engaka. Lapho yabazalwane wonke umuntu uyaguqa nomdala uzobe namahloni. Ayibongwe. Awu Jesu. Uzobe namahloni alibonga igama likaJesu. Ayibongwe. Ngathi mina uya kanini ezakithi ayibongwe Bishop. Khukhula. Hey. Hayi Bishop siyaphila. Ayikho into isali yokuthi nokho ke noma ngingasaguqanga ngamadolo kodwa lo muntu engikhuluma naye indlela yokwenza. Haleluya. Sanibona. Kuyaguqwa bazana kuyaguqwa. Ngize ngizwe ukuthi sukuma phela awu sukuma. Kuyaguqwa nje. Abangakholwa angisho abazalwane. Ngithi abangakusho ukuthi nje umoya wakhona uthi nje uma ukhuluma nomuntu othile. Haleluya. Awungasho athi awungeke ilunge ezalamaphumulo la. Inyamazane. Ha, seyifaka ama-crocs azo. Baba uBishop iguqa ngisho etafuleni. Etafuleni. Etafuleni mzalwane, etafuleni. Kusetafuleni pha. Hayi ubona akazi aka into nje ithi angikwazi ukuzobeka umuntu ohloniphekile ngingaguqala mina selingangithela manje ngithela. Siyafunda bazalwane. Uyabona ukuthi hawu uma ngingangena uJesu lana. Ayi. Awu lo muntu alibonge igama lika Jesu. Hallelujah. Nikhona bazalwane. Nikhona bafowethu. Inkosi yomasibusiso ufuna ukuzwi layo. Hallelujah. Ngiyanithanda bazalwane ngothando lukaKristu Jesu. Kusenhliziyweni yami bafowethu. Hallelujah. Okoba nami ngingaliwa. Hey bafowethu sesihlezi ngelinye ilanga esihlalweni alibonke igama likaJesu. Hallelujah ngabikho salele ngaphandle ngoba enenhliziyo embili engakholwayo engazamukeli lezi zinto. Waze njengoba kukhulunywa nje khona nje isitha esichilizayo bazalwane esichiliza esingafuni ukuba lezi zinto uzigcine ngoba ziya isitha siyazi ukuthi uma ungayibamba lezi zinto khona lazikisa khona. Haleluya. Fisa bazamhlabela lo mhlabeleli egameni lika Jesu. Siphakame sime ngenyawo kancane. Haleluya. Zulukhaya. Haleluya. Kodwa Jesu akazange asho lutho wavele wamthatha wakhe awukodwa Jesu akazange asho Jesu Sengiyathandaza bazalwane. Uma kunomuntu Manda. othi ngihlezi ewindini. Oh Jesu. Haleluya. Abantu bazi ukuthi ngiyakhonza. Ngiyakhonza Sunday by grace. Haleluya. Kodwa inkinga yami ngihlezi ewindini. Haleluya. Okanye kangikho kwakuba khona ngaphandle. Alibonge igama likaJesu. Maye khona umuntu othi ngidinga uJesu. Oh Jesu. Othi ngidinga uJesu. Oh Jesu. Ngizamile ngokwami. Oh Jesu. Bengazama ukuyilungisa ukuba ngiqonde. Kodwa kwenzeki. Holy divine. Hallelujah! Maye khona umuntu. Hallelujah. Iminyaka yokuhlala esontweni bazalwana imsiza umuntu. Angeke kukusebenzele ukuthi ukhona. Ebhukwini lebandla angeke kukusebenzele. Kuthi into ezokusebenzela ukubuza uzokhumule zakho. Ukuze ugqoke lezo zoyalelwa zona. Haleluya! Maye khona umuntu onjalo angagijimeze ngaphambili sethi yathandaza egameni likaJesu. Kodwa Jesu Iyahlupha ke leyo kubuka emnyango ubuka eceleni kanti inkinga ibhekene nawe wena lo muntu ongayo ezulwini. Haleluya! Njengoba useduze kwakho indaba imhambela kahle, la useduze kwakho into zakhe ayilungile indaba inawe, bese ubuka emnyango wavele wamthatha Ngicela umama ubishophi acamthandazele isibongo egameni likaJesu. Tolika baba indaba yakho babe empilweni zethu nasempilweni zabantwana bakho ngegama likaJesu waseNazaretha siyala wonke amadimoni angakuxosha lokuyaleza ey'nhliziyweni zabantwana bakho ngegama likaJesu waseNazaretha.